Nawati, he was single since last year February. Baby boy, you lying because in December you were with your wife. You were trying to fix things with your wife. You even exchanged Christmas presents. You last spoke to your wife in April this year, so you are definitely lying. Hoy iqiniso ke lento eyenzayo real life. Welcome back to the channel, fam. If you're new here, hit that subscribe button and turn on the notification bell, set it to all so you don't miss out on anything. Now let's get into this. Married at First Sight Season 3 Episode 2. Y'all remember I had previously said we'll talk more about Prince after his marriage on the show, while he's a Themba Khoza 2.0 in real life. Yeah. Skip on. Yeah, sapunjani? Afinde. Hayi mnandi wena. Angikho. Yini umshado uyakhathaza? Yo, umshado angikhathaza. Phela mina sengishadile ngo-44. Hayi cha shem. Ugende kodwa. Grand wena. Hayi mnandi mngani wami. Ngiyakubona uyatrend. So we celebrate one. Angisi-celebrate. Okay. Manje ke how is the life of fame? Ngidumile, notorious. Yazi khona i-fame, khona i-notorious. Mina ngi-notorious. Wena. Hayi cha. Uyaziyenza shem yazi. Ngu-BIG notorious. Uyaziyenza wena. Hayi cha. Athi ngiyolala, ngiqedile manje ukusebenza. Uyangixaka wona so uba ku live so sesipaneni. Uyaqala uyajika shem yazi uyazenza izinto. Yabona ukuthi ungigcine kudala. Kunini ngenza ama-live emsebenzini? Usewenza ama live sesipaneni? I've been, bro. Ngazi usungiblockile ngazi nami ngimangele invite. Ngisho apha. Hayi ndeshe manje ngokubuza yonke lento abakubuza yona la angizingeni futhi. Yonke lento abakubuza yona la hayi khululeka. Manje ke okay ithi ngibuza into eyi-1 bengithi angeke ngibuze. Ungiphendule ke ungavela uthula ungiphendule. Buza. Manje lento oyenzayo vele userious ngayo or lento oyenzile angazi noma isaseyiyo seyicedile ukwenzakalani. Ayi mfana. Angazi question yakhe isho ukuthini lento oyenzile iseseyiyo. Thini kahle buza into eqondile. Hayi lento oyenzayo e-TV kusaseyiyo lebo philo leyo ifunayo vele. Angenzi next TV mina. Angitshela nge-television. Ngitshela nge-real life. Hoy iqiniso ke lento oyenzayo i-real life. Wena ucabanga? Wena ucabanga? Hayi as long happy shame mngani wami ngizathini. Hayi mina sengikhathele mina ukukhuzana nawe. Asiphili as long as ngihappy emhlabeni. Ungangitsheli ngabo. Okay uhappy ke uhappy. Mongibhekile nginjani ngikwatile. Hayi ngiyakubona uhappy nyana. Ake ngize ngithi uyadrowa uhappy nyana. Hayi nyana happy. Uhappy? Yo kakhulu. Manje wawufaka into epink esandleni iphi ring? I-ring lami. Oh okay. Watchintsha kusasa ngizobe ngifake yellow. Ngifake blue. Ngifake white. Yini nenkinga? Hayi as long uhappy hayi anginankinga nawe shame as long uhappy. Orufuna ukujoina le gang ethi ngi after 9. Yeah you don't. Yo mfana amakhomenti angihlekisa yo. I laugh so much bro. I'm just like ngize ngakuthumela i-voice note. But also awungiphenduli. I'm just worried about like okay. What if vele kuthiwa ngi-after 9 or kuthiwa ke ngigene? Is it a problem ukuba gay eSouth Africa? I'm so concerned ukuthi sicabanga kanje every day like
are we all like we so homophobic ngalendlela leyo ukuthi we No, judge they were not being homophobic. No, they were not being. No. What is it? What is it? I'm so concerned. No, they were voicing. Phela obviously abantu bayaqala ukubona okay bajwayele mhlawumbe ukubona ke kulama show lankanyana okho wangena kuwo and all of that. And now that no, phela remember ukuthi umuntu nomuntu une opinion yakhe irregardless ukuthi wena uyithatha kanjani, but obviously abantu bazohlezi bakhuluma. As much as nami I've had my issues ngalento yenzile, but ke ngizathini wibhari vele uyohlezi nje ufuna ukungidisappoint elifeini. Hayi uyohlezi nje ufuna ukungidisappoint nje wena. Hayi Yo, I can take negative comments. Now I'm very thick-skinned, ne? Yeah. That's what I signed up for anyway. I understand, but yeah, engwarisha kakhulu ukuthi isexuality yomuntu, why does it concern people? Like if wena why ikwarisha because angisho uyazazi straight. Listen, that's why ngithi mina angwarisha ukuthi people are calling me gay or after 9. I'm just like, what if people are that? Is it a problem in South Africa ukuthi umuntu after 9? And ngiyangithola maruthi zami kuyaphi. But I'm still saying ukuthi abantu they will forever babe nama opinion wena nje as much as uthi une thick skin ibambe kanjalo ke. I'm not bothered about people. People will always talk shit and I'll always whatever. No, but why raise it up if you're not bothered? Why Yangilahisa ayingwarish. Why ungangiphendulanga mina straight wahleka nami and then yandlula ke? Hey, question nakho. Yeah? Which question? Ngubuzile. Uthini? Yona lento abayikhulumile ngize ngakutshela ngathi hey abanye bathi after 9 ngize ngahleka nohleka. So what's your question? What's your question? Ubuza mina ukuthi what's your question or ubuza bani? Wena uthi I don't have a question. Mina question yami ngokubuzile ngiqedile. Are you happy? Uthe yeah, then that is it. Alright, bye bye. Good night. Awe. Hayi sharp ntwana. Voila. I know some crazy people out here. Out here. No, mngani wami kunje. Bakwenzani my friend? Manje wangena sohleka Ngiphelile bathe ngifake. Hayibo kanti yini manje so hayi wena uyisalebho wena. Angisiseke hey angilifuna Ngasebheka la phansi baze bakubiza nango Jonas cabanga imagine. mina ngizowathatha wonke amagama abangibiza ngawo. I don't really care, but I'm just not a celebrity. Ngiyonke into abathi ngiyiyo noma abanye bangathi ngiJonas, uNkulunkulu, uSathane. Hayibo kanti why is it a big deal Chomi? Like kwenzakalani? Zintshele wena kezakalani mhlambe wena uzongitshela because you're on the other side of life. Mina ngoba ngapha. Hayi maybe uthi mina nginandaba ukuthi hayi mina nginandaba yazi. Maybe ufuna ufane nami hayi. Nami anginandaba kanti uyangibona ukuthi anginandaba. Hayi mina nginandaba. UJonas or uJoski or uJeski okusala do what you fucking do boy. And I'm doing it. Do you Jonas or uJoski or Ruben abanye bathi bokuma inbox wabo yazi ngithuyile ngibhekile. This guy on my inbox. Omunye uqeda ukubhala athi he was married before. Beshade nomamakhe or naye or Namntase shuthi ummeme ayi1 kulo mshado wakho. hayi angazi lotho bengishadile mhlambe nogogo wakhe Misido mara we saw proof mos. Oh okay. babona iproof ngishade nogogo wakhe. Tshepo manje Karabo kuphi mfana? Ayibo ngisendlini mina. Ayawuthembisi wena. Usho kanjani bafu ungangitsheli lento leyo wena ngibona ku TV pa yadlala imove. Yo hayi wena yabona wena. Awena yakuthanda shame.
Ngenzeni kahle. Wena ungenzela ilanga wena. Yabo wena. Hayi. Mina Hayi mabakuyena. karabo ngiphilile impilo yami mfethu. Ubani lo undi. Ndi mina sisi ngisho noma ungayenzani. Phema ingqondo, wake up you swine. Wazongitshela amasimba ucabanga ukuthi wenzani mina. Ngihlangana nokuthi uPrince wenzani. Maybe sometimes nani funeke nifundise ukumena amabhizinisi. Awubazongijwayela kabi labo mahosha. Hawu. Jwayela kabi. Mina futhi ngabaphemisa ingqondo manje, wake up. Bangazongijwayela amasimba. Jwayela kabi. Yo, hayibo, abantu bahlelele ukuthi bazolobe busy bebhekana ukuthi uPrince wenzani nini niyamfuna uzonibhebhisa phela mina kaMind. Whoa. Hayi mntase ngizothini umuntu nangazongiphaphela ubani uDiorin ishangani la kuphi leli lihlaleleni la. Uzophaphela nami la. I'm buying face, ngibhayi face yana angihlangani mina nokuthi uPrince wenzani. Angihlangani ngoba abantu abahlanganayo yini enimfunayo. Awumangazongiphaphela lapha buying face yani. Why bangahambi, why lo muntu othi ukubone kuloyo mshado asithumele izithombe sifuna ukuzibona. Unengikhuluma into engayazi mina. Mhlawumbe leshada nomama wakho nogogo wakhe loyo. Phosha niyamfuna sisi ngoba ingqondo zenu naziphemile zila ku live yakhe niyabhala. Nibhala amasimba nifuna kumuntu enimkhuluma kanje kanti. Hayi sis man bayakufuna labo sis bathengisa imizimba. Mina ngibasabi mina. Sabi umuntu futhi mina ngijwayela amasimba la. Kanti kwaqele namhlanje. Ngiyazingenela ngithi ngizoyixoxela nawe bathi Karabo is buying face. Futhi umuntu makangazi ukuthi athini nami or akhulume indaba ngikhipha igama lami emlomini wakhe or angene la sithathane. Ngisabi umuntu phela mina. Umuntu akangene la one by one ngimtshela ukuthi angihlangani nokuthi uPrince wenzani kuphi. Futhi ngibhaya ama face wani kanti nizeleni la hey phemani nina. Bazongigiva. Okay mabakugive and then after uzoyenza khona la kuzoshoda khona ku. Ngazi mhlawumbe isalary yami izoyehla. Yini uzolala ungadlanga. Hayibo. Akuthusi but akuthusi ukugiva kunini baqala. Kunini baqala mfowethu. Bathi don't associate yourself nabo Karabo. Hayi slim manje angeke ngize ngimnake. Bathumele ngoblock. Hayi ngicolulale wena. Bathumele ngoblock. Okay. It's okay Mzala. Madlokovu mfowethu nami ngikuthanda ukubhubha. Uyamkhumbula uMadlokovu? Awani Madlokovu. Usisi wami. Awufethu. Umnakwethu. Madlokovu ngena bo indlu iyasha Madlokovu. Kahle bekufuna ukuthi bebafuna ukuthi kuyebona lapha yana ushade nabo uvele sothi thara nabo yabo Mzala. Prince. Njaya yami. Unjani? Kamfere. Ubayenzana abantu Nkosi yami? Bathi ngiyabajonasa. Bathi shada uKarabo wathi. Wena. Bajonase wena. Bathi shada uKarabo Prince. Ungashada mina mara. Yo and singaba i-perfect match kanjani? Hayi mntase ungahlala uzoqima umlilo. Uzokhona. Mina ngishada umuntu engakaze ngambona. Hayi ngisho ngikhulumela phezulu kwaloko usisi usheshe waqoma ikhamera yamphema ingqondo. Wabuya. Umuntu ukuthi ubafo akusi-type yakhe. Yes, that's why ngithi ikhamera yamphema ingqondo. I'm sure uhlangane nobafavula ikhamera wathi yo. Night shift people. Mamela. Ushiya umfazi ayi-one endlini. Wena ne. Ushiya umfazi ayi-one endlini uyasebenza. Wena. Mina. Bitch. Hayi nami ngishiya umfazi endlini. Alili.
Isencane lengane. Ay, ay, ay. Angiboni. Awufana wami man. Ay, ay, ay. Kwasitshela. Thatha wena. Bathi ngiyaphapha, bathi ngiyekela ukuphapha. Hayi bo, qhubeka bo. Yabona labo. Ngiyekela Ngiyekela labantu laba. abangakwazi. Wena kanti ungayekeli labantu laba. Ay, Labo. Hayi bathi ngiyaphapha, uzwide too much. uright. Sholi abantu abangakwazi labo abakhuluma. Nangaphandle kwaloko uzoyenza uma ufika endlini uzothola ijuice yakho ingekho. Yazi ngikhumbulani? Ngikhumbula last year ngithabile labo ubani uRasani. Ubani uye Mr. Khalo. Mr. Hayi, Khalo wenzani lapho mfethu? Urhwayibhodo. Ngithi ngikhumbula season 1, season 2 bekuyimi bengila. Thapha, sesingabi manje. Mara kubuhlungu, akukho kubuhlungu. Why your trap? The Tshepo. Hayi, uthini umntwana ekhalo uthi uthewukele bro. Man, stop using that name. Ubani loyo? Amagama famous angiwathandi mina famous. Sam, I really enjoy his vibe. He seems fun, honestly. And he Ufana is. shame yena He yazi shame. is, shame. Ukuthi skepsele sometimes. Yabona lela kaJonas ngilithanda. Ndoda, people are so worried about hearing yakho epink ndoda. Ngizokho emhlophe. Other thing what's it's a ring guy. Bathu Hayi mara pink iringa pink. mampela leyo. This is a Iraba lento lena. Bathu pinky pink ndoda. I can change kinali different colors. Exactly. Yazi uBri. Ubani uBri ngaze ngamthanda. He's boring you mara usambukela. Why ningagcima ama TV nimblock? Hey, Simple. If umuntu akubhora blog. Alright. Ingakho ke thina sayakumele at first sight asisheli lapha yana. Usheli uvela ushade nje. hayibo mntase yazi ngizoya lapha. Muhleni futhi. Yo. Yazi uvela ushade lapha usheli. Ndoda wathi sunkulunkulu ndoda. But I knew that Karabo doesn't have Wathi kwathi NQF. sunkulunkulu. Mara ubani my what? My noma ngabe benginayo bozowenzani ngayo uzopheka ipapa. Uzopheka ipapa ngayo le NQF yami. Goke. Prince, Batshela abantu bakho bangangifaki. uyonelisa uthi are you Zulu or Xhosa? I am both. So my dad is Zulu and my mom is Xhosa. Yes. Ubaba umZulu uzwide and then my mom umXhosa mamgwevu. Mara mngana umbonile umfazi wamuhle kanjani? Hayi chomu ungasho kanjalo. Umbonile? Uke wakhipha makeup. Hayi, Karabo. Namani yazi kwamadlovu ngikhulumiswa yini? Ukuthi ngikhulumiswa ukuthi mase bakhumula ama makeup abantwana babantu kuba nalento yenzakalile kule yale season leya. Umntana abantu sekatshela ukuthi mubi what. Azikho mnandi lezo zinto lezo. Maru uyanga understand ukuthi ngibuya ku. Njalo Nkosi yami. What's in Utepo? You are ugly without makeup. Exactly. Ayikho mnandi lento leyo. No, Hayi kodwa Karabo uyambona ugele ukuthi under the makeup muhle. No, mina angisho ungizwile ukuthi ngitheni. Listening is a skill. Ungafuni Hayi, ukusebenzise. Lalela ungafuni ukuthi ngisebenzise iNQF. Hayi ngakho lesithembisweni bese ngeke sisebenze ngoba benohlele Hawu. inxabano. No, akusixabani manje ngifuna ukumzwisa umna kwethu lalela. Ngithi mina umcheckile na ngaphansi kwemakeup uthi yebo. Hayi ke uright. Karabo Uphephe. uyamfuna uPrince low key. Hebana. Oh, okay. Uzongithuka Karabo. Hayi ngiyekela ngisathukani ngiyafuna. Angisabathuki mntase ngiyabayekela. Hayi ngifuna bona kahle kahle. Hayi. Karabo wathuka umuntu oraphoqa umuntu ngizokhipha ngicela ungathukana. That's the other thing engifuna uku-address. Angiyenzelanga lento for ama likes nama and followers.
Don't give a fuck about politics. I can accept any comments, whether it's negative or positive comments, but just not to run. I do accept comments. I do accept positive comments. I love positive comments, by the way. But yeah, in Tlamba, you're blocker. You know, it's very funny ukuthi abantu bayathanda ukujaja yazi. Mebathi esethu is in trouble here. Kanjani? Yeah, I understand. I-South African culture vele si-toxic sonke. Nami ngi-toxic ngendlela yami. Ngoba last year bekuyimi obeka comment ukuthi hey uThemba ma-lemon cream zingami this year yabo. Okay, Right away. zicebe fast wena Right udlani ke. away. Wena udlani zicebe fast ulani. Mina ngizobatshela uzosijelela. Bathi uThemba ubekafihla amakhekhe. Wena uphuzi oros waya. Wena bazokubiza ngo-oros mntazi. Ungayivesi nokuyivesa. Angiyifihli oros endlini, guys. Umfazi uphuza oros. La ngicela ulale yonke. Karabo ngicela ungiphendulele le question le. Eish, bathi unomfazi. Ngicela ungiphendulele le question le. Mhlawumbe Hayi angiphendula into edom mina. Tshelile ukuthi abantu bayophema ingqondo. I mean, I understand ukuthi okay, sekuthiwa naku nginomfazi ke. Ama-expect. Kanti wena unayo imfazi awushadanga ku-married at first sight. Kanti sithini sikuphi? Lokho Karabo ukuthi okay, siya-applya sonke. Yeah. Bathatha kanjani unomfazi, bro? Like it doesn't really make sense. Okay, imaqala mara unayo umfazi angisho umshadi Sunday manje. Okay, sesiphendulile ke. Nayi iring epinki. Ozobuza futhi angcono ngimkhiphe ngumblock ngoba akanangqondo. Kushuthi kumele ayenze NQF. Bathini they think of the lobola incident that happened last season. You have a gorgeous wife. Bonga lapho Prince Bo. Oh, who said that? I just found my comments, guys. To be honest, I'm not reading the comments. Khuluma nani. Shuthi ngitakufundela ke la. Angingenelanga lokho. Wena ngikhulumile nawe ke private la ngazi wayo ukuthi uzongifundela. Askisi ke yobe. Yo. Mara bathi bayamthanda ithi thank you. Thank you so much. Ongthanda. Yeah. Let's say it's slow bagithi. The pink rubber ring stands for his wedding ring. Wow. At work. Yo, ngiyamthanda ubani lo? uLydia nolwazi. Yes. No NQF. Lydia, yewuna NQF. NQ. NQF Lloyd. Because ngisebenza ngomlilo, I cannot wear metal. Lydia. Ke re ba re o pinky how? I'm not the one asking. I'm not the one asking about the pink ring. Bengazi ukuthi South Africa against after 9. Miss Masuku sendlini. Wena iman nix 5 tenths. Whoa. Nix 5 tenths. After 9 yenzani? Hayi bathi after 9. Yo. Hayi wena izophela le show sikunqwabile wena. Hayi wena ngiyakutshela izophela le show so dead. Ayikho phela lento. No after 9 futhi. Yo guys, mina yazi ngifuna ama-question constructive. Leyo ukuthi bathi ushadile, bathi udm abantu. Like ama-question adom guys. I don't mean to. Okay, le udm abantu. Udm like ukudm like uyaba wabhalela kuma inbox wabo. Akungcono DM abantu, awudm ilwane. Exactly, ungayibhalela uthini nje. No, yazi guys, Exactly. belukuyisho le ukuthi labantu laba bafuna uba relevant ngegama lami. Come out. Oh, he was in my DMs. Like it's weird, Guti. Those same people were in my DMs at some point, but I never came out and say, "Oh, now won't text that babe," you know. I understand. Mara imamtaza ngisho before marriage vele kuba ne past. Umuntu uba ne past. I'm just like, there's people I was talking to in 2025. Ene bayabhaqisa because mawuthi yazi thi ngixoxeleni story khona umuntu oyewathi wangibona ku guest house ne wathi ya ngikubonile ku guest house intombazana yazi mangithi ngiyacabanga le guest house yazi yipi Prince
uyalibona ibonda lasemchacho silingakanani lihamba le phezulu mara lo muntu uthi ubone mina ngaphakathi nithi kuye lo muntu hayi shuthi besilapho sonke bese yenza into eyi-1 lapha ya Lapha emarumini na. exactly so yena ungibone ngefestere sebaqedile ngayo sekungena mina yabo ngathi nangumuntu ebhacisa bo ene yena ushadile nokhadeni ushadile nangumuntu ebhacisa ukuthi besida mina naye ene lapho kugcweleni ukhuluma lento kugcwele siyochina ngithi ayibonanga umuntu bo Uthi ukhuluma lento esaluni uthi ngikubonele hayi bo siyochina kugqwayile lapha yana siyochina ama friend siyochina nje lapha nangumuntu athi kuboni kwa mangithi yacabanga ibondala lapha ya ngithi ayibonanga umuntu eyipayisa bo. Yo, but guys, let me tell you a thing that you didn't know about married at first sight. It is very stressful. Like i-process yokungena ne awungeni nje noma kanjani. I'm trying to correct labantu laba bathi ngene ngishadile. Awungena ngeni shem lapha yana. But ile yokushada ikhona ishowini. I speak about it. So don't worry, don't rush. What I'm trying to say ukuthi there's medical tests, there's psychometrical tests, but testing ukuthi uphelele. Hey mina bengizofaila musi yo. There's background checks. Bacheck ukuthi uyayithola na isalary, bacheck i-payslip yakho. There is family background, bacheck ukuthi uhlala nobani, uhlala kuphi, unendlu or uqashile or wenza njani. They check all these things. So I really don't think people. That's why I'm not paying my comments about on my post, because I'm just like letting people by express or by vent until they see the episode coming out. Ukhona obuzile ukuthi the tattoo ring azi ukuthi yenzani leyo ke. Where's the tattoo ring? Oh yeah, I'm sure my ex came out and said I had my baby mama's name. So wait, guys. I'm a constructive. I wanna answer people interest by banana banesibindi. Hayi mina ngeke Nami she. ngicabanga ukujoyina next year yabo. Ngicabanga ukujoyina. No. Hey, lento lana izokubulala lana. It's very demanding mentally. But also, I'm sure bayakufundisa PR, like they teach how to respond to people negative or positive comments. So awuvela uhluthuka inhliziyo umuntu makabhala into ongayithandi ngawe. You understand? So they teach you all these things because vele mose maku-public eyes vele abantu bazokujaja for your past or for your present or for how you look, how you dance, how you talk. Bakujaja for everything. Because usi-TV screen yabo wabhadala i-DSTV yabo. So obviously sizokujaja vele songena kuma-comment wakho sithi hey wena uyasipora or uyasichaza or umubi or uyi-after 9 why ucwearing epink why wenza so why ukhuluma so. You know, all these things they will need pick. It's a given, guys. So I'm not worried because we are South Africans and I am part of South Africans because last year we being judged about. Kodwa bungabhali bobhala. Yeah. Uti, are you allowed to be on social media while the show is going on? Please answer. We are allowed. As long as we don't talk about the show. But what have you learned about yourself since entering the show? Oh, that's a nice question. When I'm telling my question as so, what have I learned about myself? So I think I was impatient okokuqala, yabo. Hence the first episode ibonakala nanguzutupa amabhek. I was very impatient. Ngiyelaphayana with the bachelor mindset, yabo. Yeah, asingengani, yabo. Yeah. So manje, I think I'm at a point where ngiyakhona ukubekezelela omunye umuntu in as much as nami ngifuna bangibekezelele. So I think I've learned how to be patient with other people more than anything. Yeah, like ngifunde lokho guys ukuthi yazi kumele uzithobe sometimes. It's not all about you. And But you're literally talking about the show. Hey, yes, the question is I learned about myself, not about the show. Kusho ugela but you literally talking about it. I'm talking about myself. Kukoketo 112 Uti, do you have any regrets so far? Do I have any regrets? Do you have any regrets so far? Yeah. Ukoketo.
No, I think I'm loving every moment of it. You know you're loving every moment. You don't think. Yeah. You know. Yeah. And then Usisanda Ubuza, what is your coping mechanism? Gym. I think gym is my coping mechanism because man cooking simbi ngiyakhohlwa many things like grief or whatever. Senginike nama-question positive, ama-question akhayo. Ngangizwa ukuthi hey, Zwide is a man, Zwide has a past bengishela nami eqaleni. Hey. Mati, how did you feel when the viewers started judging you about marriage? It's about the marriage saga. The marriage saga. Yababukela ishow, ungangibuzi ngomshado, uyibukela ishow izovela. Madam P, No. since he's spoiling the show for us. Oh, okay. Good. Yeah, all right. Mara abantu babuza imibuzo ke mina ngenzeni. No. I think lo obuza lento le bekabuza ukuthi wena emotionally uzizwa kanjani abantu mabakujaja kanjena. Hayi about the show. Ngizizwa ngiburuku. Hayi mntazi ungasithuki lalela la. Imburuku no. Hlala esiXhoseni sakho nasesizulwini sakho. Bathi kunombuzo la bathi are they still your friends? Yeah? But are they still your friends, the people who were in the show with you? I said, no, it's not me. I said, okay, sorry. Yabo khona lo funeka kuphema ingqondo straight. But would you still get married in your next life? Yini yona leyo? Sisasekule life usibuza nge-next life. No, hayi namane nithi akunayi-NQF. Hayi. uNkulunkulu mangathi sibuye futhi emhlabeni. Vele ngizoshada mina umshado ngiyawuthanda. Into i-foundation engikhulele kuyo like ngibonile umama wami Bathi hey nina accept lapho. Except ukhetha Prince. Utu Strawberry enhle. I like Prince, but Mzansi Magic needs to be strict. No talks about the show. Yeah, no one is not talking about the show. I also like you. Thank you so much. Prince, but what's your take about this Thembu? Angisifuna la sambe khona. Weba, angifuni ukukhulunywe ngamashola. Ngizokhuluma ngamashola. Sizokhuluma ezangempela mina la. Eziphi? Mophi lo mfazi wakho wephepho wezwede? Nayinki. Ngedlula. Awukahle mfethu. Uyahlanya lo. Uyazi usho bani uhlanyozi lo wami. Ngiyamkhumbula nje. Ngiyamkhumbula nje. Awukahle mfethu, asikho lapho, kahle ngephepha lakudala. Usho umreki. Etha mfethu sengathathwa mfethu, angisekho lapho mfethu. Hayibo. Umreki. Hayibo kwenzakalani ngale ring manje? Wezwida ubona le ring yakho le? Yenzani catering yami mfethu? Ipink. Ngale ring yakho wezwida. Usabubuza ukhetha ukuthi ipink. Hayi engathi akusiyindawo yami ukuthi ngibe nezinto engizithandayo nengingayithanda emzimbeni wenye indoda kodwa iyamangaza le ring. Manje ngoba mina we Prince uSaint uthi Prince alright angazi ngamaphi kodwa uthi alright. Nayifundani futhi uLydia ngiyamthanda iNQF yakhe perfect. uLydia ngimfollowile. How when you are a red flag but okay yellow flag. Okay yellow flag. Okay. Thank you yellow pink flag. Thank you. Green. Oh. Green for envy. Oh. Green for envy. Good night. Good night nawe green flag. Ubisa ngama flag. Hayi wena uyiflag manje. Ngiyadlala bathi mina ngisiyi flag ngiyibillboard ered. Awu. Bangibiza ngazo zonke izinto emhlabeni mara nizothini mfethu?
ngoba ngiyilethile kulento le so kumele ngaccept. Yeah. Mara accept, hey. Most people won't get you. They have already made up their minds. Hey, people must make up their Unfortunate. Prince. Upetulwa yini moya wakho ngempela bhuti? Why, mom? Uyifake yonke kanjani ngoba vele kufuneka ingene yonke. Umfundisi ubuzile ukuthi uready ukufaka iring athi yebo mfundisi ngifake yonke noma ngibuza lokho. Uniyaza ngisho ukuthi asidlali la. Sibheka into eyamampela asidlali asizange ngizodlala la. Khohlakele kabi Prince. Yo, ayo. But you are too hungry for fame now go Africa. Okay, Mr. Poor for fame. Baby, angivumela ngisho. Hey. Uzwenzani open relationship usufuna ukufaka omunye usufuna ukunika omunye umuntu imvumba. Yeah, baba. Even my sister said you and your wife are the promising ones this season. Clock it. Clock it. Angifuna ukuyiclock because basiphoxile as South Africa guys. South Africa ithembile. I'm too much. Yeah, papa. South Africa. Okay, ke akunandaba bhuti mawufike endlini after South Africa yenze into like ufike wenzani impuphu yakho beyingekho iphelile ichithekile. Where's we? Ipileng uthi Prince just stop with packing bags back. Ngiphendulile. But you are a perfect match. I answered Ipileng guys. Bathi yo uyaphapha mfowethu kodwa nawe ke angeke engathi awuyo ndoda ayi okay wena ndoda mfazi Ubani loyo? Umfazi angisho Prince akusindoda yena umfazi. Okay. Umuntu makathi ngiyaphapha kumele ngibe isithothobali kumele ngithule Prince. I mean, guys, I'm just gonna let the show like personality. I mean, I'm very shy. Khetha ngiyaxolisa ungena emlomeni kabi yami. Ngifuna ukuexplain nje personality yami to the people that don't know me because wonke umuntu la angazi. Mina introvert, ngikhule ngisidudla, insecure. Yeah, mina ngiyakwazi shame. Uyangazi mantwana yami. Ngikhule ngisidudla. Wena thulo nomona kabi wena bayakutshela mhlaba. Yazi awuthi kuthule. Hayi. Azozibangishaya. Yo. I grew up a chubby boy, ne? And then a high school azange ngijole at all because I was chubby. Because we as a high school amantombazana athanda abadlala ibhola abokhetha so laba bagcoka ama rose water yabo. So mina after high school ngaqala ngajima, right? And that's when I got my mojo back, like my confidence, like yakhula. Ngiqala ukujola college. My first girlfriend was in college, some colored girl, wangiphula inhliziyo. But fine. Manje wayo-actor. So after lapho ke i-confidence yami bese ngoba amantombazana bese ngasawa approach bro angibulisa abona ama muscles angisho yazi amantombazana athanda iphilo. So but ke angiphapi. I'm confident. When I enter a room, mangena roomini, I make sure ukuthi inhloko yami chest yabo. So people mistake that for papa. When introvert, I'm a Taurus, 18 May. Ngisithulele mara ngiyakhona ukuretaliate kodwa ngifuna ukujwayela. So I am very kind. Yewena busi wena. How busy uya-act angize ngiyamkhuza baby ngithi unga-act khuluma kahle. Only few people who know me njengo Sizwe knows that I'm very quiet. Like mina ngikhuluma nami like mangabe singahlala so mhlambe sise because ngigcine kudala itext angeke ngenze example itext. Mhlambe sise wife must just stop talking about sorry job. Ngenze example ukuthi mina ngikhuluma nomuntu makakhuluma nami. Mhlambe sise sontweni, let me just make an example or aeroplane
I won't say sawubona to you without you saying sawubona to me because nginamahloni. Kodwa ke khona obuzile la wathi, what have you learned about yourself since entering Married at First Sight? Ngathi mina ngifunda ukuthi uma umuntu mele ube ne-confident uzithembe because i-Married at First Sight maumile laphayana, there's like 50 cameras around you and a lot of people that you don't even know ababhekelele. Mele ube ne-confidence uzithembe ukhulume ivoice yakho i-project iphume. So manje, this is my personality that I'm taking forward. Should anything else come in my life, stand in front of the camera and action. Ngizokhuluma with confidence like I'm talking right now to you guys. Khona ubuza ukuthi kuyenzakalani next episode. Ulady uthi ngizobenza i-director so that uzokubuza iwashing. Athini director yabona li uzoyeka ubuza washing powder. Hayibo. Washing powder. Yo. What's a lady? Ulady uthi ubuye emsebenzini manje mara sekayabakhwela so. But what's wrong with you? Are you his spokesperson? Itlatsona. Gadla lady, gadla. In your mom's wardrobe. Hambo mfuna lapha. Ufuna bana wardrobe manje. Umfazi wakho ubuzile ukuthi where is your wife? Ayibo, kuthi ngiye. Lady. Okay, mama. Awazi ukujabule kanjani. Asimfakeni ulady Nkosi yami. Na uright angakhulumi ngevoice yakhe. Uright makabhala la. Makakhuluma ngevoice maybe ufana nami uzothi ndring. Yabo. Kanti indoda ihleli kanje, yabona ihleli kanjani? Married at First Sight. Next week on Married at Iqedile. Phela lento lemayenzakala. Yamasavana. Hayibo mntasento yamasavana mayenzakala. Le ndoda kudala iqedile lapha. Isibhekile nje siyiphuku. Ithi ubukani. Khona nabo naye umanjinji bekasesithembweni sani. Bathi umanjinji ubhitha ngoba indoda Mary. Find out ukuthi akazomba number 3 vele le. Hayi futhi akasase nawo number 3 usizi phela one and the only of the animals. The rest futhi go back to the zoo. Karabo. Hayi kunesiqalile lwasibiza ngama parachutes uyaziphetha mingakanani. Ngihethekile phela. Athi akukwazi indoda beyifilima wena ubhizi la uzenza umuntu olungile. Babe abuza athi ayifake iphelele na ayifake yonke na. Hayibo sisi wena uyadlala. Le ndoda le kanti kudala shado. Guys, good night guys. Bye Papa. Thank you for hosting us.